Dokotela Nkosazana Dlamini Zuma uzophinde aphosele inselela uMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ngenqunquthela yokukhetha ubuholi beqembu ngozibandlela. Uma kuzomela aqale ahlule uDokotela Zweli Mkhize esifundazweni saKwaZulu-Natal naye osigaqele isikhundla sobumongameli be-ANC. Unobhala jikelele we-ANC osamisiwe eSmahashule wathi wayengumongameli weqembu uJacob Zuma uzobanika umkhombandlela. When the commander-in-chief tell us what to do. Yesterday we had a wonderful political discussion of President Zuma. And he told us that we must remain disciplined. We must never leave the ANC. Tifundza zaKwaZulu-Natal zihlukene phakathi nendawo khona eyisekela uDokotela Mkhize ezinye uDokotela Dlamini Zuma kanye futhi ezinye zihamba nomongameli weqembu uCyril Ramaphosa. So equality means women should be in all areas of human endeavor, including being president of the country and of the ANC. So you're available then? In the ANC, you don't stand up and say I'm available. The branches ask you, can we nominate you? We want to nominate you. And some have said so, have asked me, if they nominate me, will I be available? Yes, I will be available. Umongameli weqembu Cyril Ramaphosa usayitshengise ukuseka izifundazwe ezinhlanu. Kodwa akakavumi ukuthi uzongenela yini lo mncintiswane noma angeke. Once the football match is playing and the two teams are, the focus should never be on a little boy who's kicking the ball outside of the ground. We focus on what the ANC is doing, not sideshows. Impi izodla lubi emagatsheni eqembu esifundazweni saKwaZulu-Natal lapho uDokotela Dlamini Zuma efuna ukusekelwa iwona amagatsha kanye futhi noDokotela Zweli Mkhize akazibekile phansi usifuna la isikhundla sobumongameli beqembu. Ngingusamkele Maseko ngibikele izindaba ze-SABC eGoli.